Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke makuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso. Ngicela ungalenzi iphutha kusekhaya la, subscribe ku-channel, ulike ivideo ebese-ke uciphisa i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke mangifaka ivideo wena-ke bese-ke uthola i-notification, then ngokushesha bese uyangena kwivideo uyayibuka. Siku-Channel TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lusematheni ngalolo suku. Inganza kwethu namhlanje endaweni-ke yaseMpumalanga beqhubeka yona-ke imash and mash okusuke kumasha-ke abantu ikakhulukazi-ke abangokuhlala la eNingizimu Afrika belusana nakho-ke ukuthi-ke la eNingizimu Afrika kube khona-ke ama-illegal immigrants okungabantu kubokufika abanganayo imvume yokuthi bebe la eNingizimu Afrika. So amavidiyo-ke ayatrenda ey'nkundleni zokuxhumana obekwenzeka eMpumalanga, abantu bebebulala inyonga bebaningi ngendlela eyisimanga, abanama-Facebook pages bebe-live, sibonile be-live ngokube kwenzeka eMpumalanga. SAPS noma ngithi-ke inhlangano umbutho wamaphoyisa ephejini labo la ka-Facebook official page bayehlaba bayihlekisa indaba yale video etrendayo noma amavidiyo atrendayo ekhombisa-ke ukuba baningi kwabantu abebe laphaya eMpumalanga bayehlaba bayihlekisa bathi-ke la mavidiyo lawa angama-fake, awekho amavidiyo anje, ayikho into efana nale eyenzekile eMpumalanga. Abantu bamangeleke kakhulukazi abantu abebekhona nabo kwimashi bayamangala ukuthi ayi ongenzeka mhlambe baphila impilo fake okanye bebephupha cause nabo bebekhona bangofakazi bokuthi-ke abantu bebebaningi ngalendlela eyisimanga eMpumalanga. SAPS uyayihlaba uyayihlekisa leyo ukuthi-ke eMpumalanga ayenzekanga into efana nale. Nganza kwethu awucommente ku-comment section ungitshela ukuthi kuthini ukuphawula kwakho ngalolo daba. Iziku-Channel TV izohlezi ikhona la inilethela-ke indaba eyisematheni usuku nosuku, asihlangabezane kwivideo elandelayo.